Mahewu, vuka. Mana kancane 2 minutes. Mahewu, ama-period angeqile futhi. Weqe nawe Emma. Isongezo. Hayi Mahewu, kungenzeka ukuthi ngikhulelwe. Fire! Man, Mahewu, njengoba uthi fire usho kumina. No Emma, yazi ngiphupha enye intombazane engingayazi la ethi ukhulelwe endingane yami. Imina othe ngeqiwe ama-period okungenzeka ukuthi ngikhulelwe. Oh. Asambe siyothenga i-pregnancy test. Uba le ntombazane ade uyiphupha? Ngiyazi. Asambe siyothenga i-pregnancy test. Emma, kuyaphuma. Hayi mana Mahewu uyangiphazamisa manje. Awu kahle Emma, ukuchama akudingi usebenzisa ama brain powers. Botshoza iblood lapha idedela umchamo. Angikhulelwe. Thank you God. Mara God. Ay, para God. Mara lezuza zelaphi. Mara God, kodwa uzazelaphi lezi? Para God. New phone, who's this? Hey Ras, Mahewu. Ngitophuthele imali yami le number le. Bengisacela ungifonela kule number yami endala sizoxoxa kahle. Inamba yakhe endala. Eyangeni man. I guess noma ngizingeneki. Mahewu wena. Ubani nje ongakhokhela umuntu imali esathuthe endaweni wayohlala kwelenye ilizwe. Lajuza nje Hewu kwenze njani? Yazi Emma, bengiyitshela ukuthi ngihappy ngokuthi awukhulelwe. But deep down kunephathi kumina efise ngazuthi kungcono kube ukhulelwe. Hey, nami nje ukuba neqiniso. Ngifila the same. Hawu, hayike asihambe sokwenza iloya emntakwethu. Asamsokwenza imeya baby. Sure, James. Oh, okay. Baby, ngiyabuya ngisaphuthuma la kuDlamini. Hawu ukwenza loya? Baby, uDlamini says agent, like he used the word agent. uDlamini akasisebenzisi isingisi budedengu. Ngiyabuya. Yo, bro, I told my girl we are using Auto for our business since it has business apps and a website build, but I can't code. Manak, did you tell her that we've already built our website? Yeah, I did. But you will watching me now. What do you know about coding? Did you tell her that Odo's drag and drop feature eliminates the need for coding? Plus, Odo integrates with Unsplash, which has royalty-free images. Yeah, I used some of those words. Manak, did you tell her that Odo's first app is free for life and that we got our websites for free? Yeah, free support and hosting, and if you want to change to a custom domain, it will be free for a year. Ngimtshele yonke lonto. Then, why doesn't she believe you? Send her our website. I did. She said, and I quote, "This is not a website." What? She's Okay, before I judge her, show me what to sense. Oh. This is a screenshot. You should have sent the link. But she didn't ask for a link. No, a screenshot.
You don't know how to send links, don't you? Hayi man, just send it. How? Mana-ke ngikuzwe kahle, uthi kulo msebenzi omusha utholile kune-security clearance efunakalayo and mayihambe kahle uzokwazi ukufaka nami emsebenzini. Impela ngisho kanjalo bhuti. Good news. Good news. Mana-ke, why kufanele ngigade uSanda? But trust me, nami ukugada umuntu engihlakaniphile kunaye angenzi ngifile good. Yawuthule wena. No, angithi umakhuzwayo nogogo kaSanda basayemngcwabeni. Ingakho kusandela kumina and mina ingakho ngicela ukuthi ungigadelena ngibe ngisawuchecka lapha. Oh, okay. Konje uthe uzobuya emva kwa 2 hours? Yeah, 2-3 hours. Okay. Yafuna sidlala umlabalaba? Uzohlala. Asiphinde sidlale. Buta udela into. Isho musaba. Ngisaba ukuthi kasibuka isikole. Hey, bengukuyekela cause ngikucabangile ukuthi sikini, but manje sengiyi-serious wazi. Buti, ngiyazi wena unazo. Kodwa awucabangeli isidima samadlo sakho. Hey, angithi ngiyasho nje ukuthi bengikuyekela, sengiyi-serious manje wazi. Okay, wazohlala. Okay, asiphinde kokugcina ngci. Uphinde kokugcina noma ungawina lo one. Angeke uthathe lo one mbubela futhi uzibala bese kuphumule emveni. Mahew, yini yenza ukuthi ungalibamba ucingo ngoba ngifonela? Uzobamba kanjani ucingo izandla zicwila ama-L? Hey, uzokusakaza wena yazi. Mshaye khona uzonya. Hawu makhuzwayo, bengumdlalisa. Udlalisa ingane yami ngokuthi uzoyishaya. Woza Sanda sami siyendlini. Wathula ngempela Emma wangangidefend. Hey bo Mahew, uwena indoda la, uwena omele uprotecte mina. No Emma, mina ngokudefenda emadodeni wena kumele ungidefende kuma women. Hey, how's sengibuyile bhuti. Hey, fusek Dlamini. Uthina ngani? Mahew, umprotect, na indoda. No Emma, asidlali la sisi. Mhlambe uvula i-protection order. Madod. Indaba engiza nazo zimbi zinhle futhi kwabanye. Emsebenzini bengiyokwenza lento le ibiology nalento ekucheck ama criminal. Mana ke Dlamini, ibiology noma ibiometric. Ukephi umehluko Maxwell? Umehluko. Hayi kubeka Dlamini. Hayi cha, isho bhuti ukephi mehlo. Hayi akusenani. Akusenani ini? Inke yakho upapa too much. Dlamini. Umshaye manje lo noma lady. Hayi, umshaye lady. Ngithema ngifaka lapha emshinini lo check ama criminal. Kwavela ukuthi nginenqwaba ama criminal. Kusho ukuthi ke angibange ngisakwazi ukuthi ngiregister lapha emsebenzini ngokuphelele. Lokho Dlamini ngabe kusho ukuthi nathi ngeke sisangena. Impela kusho lokho. Kodwa ke umzala uthe uma ngingahamba lento ngiyoyenza egoli. Ubakhona abantu angakhuluma nabo ababribe siregister egoli bese ke siya transferwa egoli sibe abantu abatransferwa from egoli bezosebenza la eThekwini. Hayi bo Dlamini, uzwala uzindaba ezinhle phelezo. And indawo esiyiswele egoli. Umntaka malume unendawo lapha eSoweto. Hawu, hayi ke one problem dissolved ke makunjalo. Dlamini, dissolved noma solved. My benches.
Musumshalo, umshaye kabili. Hayi, khululeka. Consider it done. Hawu, baba Dlamini mfethu bengingcokolela mina mfethu. Indaba ezimbi ke engibuye nazo ukuthi kuze nikwazi ukungena kule nkampani kufanele nibe no matric. Awu Dlamini, indaba ezimbi kanjani lezo ngoba phela sinabo matric. Dlamini, zimbi kanjani? Yabona nje, idlozi mangabe lingafuni ukuthi uphumelele, awuphumeleli ngempela. Mana Dlamini, wena sithi umuntu onganayo matric uzokwenza njani? Mina ngizongena ngo-connection. Hayi, alright bafethu. Hawu, kanti uMaxwell akanawo 10. I knew it. Hayi wena Fuseka man. Awukwazi ukujabula umunye umuntu ephatheke kabi. Kuthi withuna le ndoda isendleleni kanti nempilo le umshiyashiya awodwa ngeke siliphonsitha usoloko zama awungeke siliphonsitha lokhu zama akuhiba nathi baba sayozama awuhamba nathi baba sayopanda akuhiba nathi baba sayozama. Hawu. Eshe nkunzi yompeni. Dumelani. Wangidumela. Hey anikhulume naye madoda mina isutha siphumi ngiyasizwa kuphela. We are sorry my brother, but we are from KZN and we do not understand Sepedi. Oh, ayakho inkinga sokhuluma isiZulu. Awu, bhuti. Ubungidumela into ebheke kanti isiZulu yasizwa. Ikhona la sizakhona la? Hayibo. Ngizokwazi ngani mina? Nini mina nazi ukuthi niyaphi? Uyadelela udumela. Anikhulume naye ngaze ngimdumele ngenduku. Yena mamjiza ushaba. Hayi kade ngakushaya impela webhodi. Imanda, sabe sicinga kwaNgcobo la kuhlala khona ubazothela. Uzoba limizo o6 oka7 sofika khona. Hayi, siyabonga webhodi. Mana ke bhuti, sibala imizo 6 ngapha kuphela komgaqo noma sibala 6 ngapha komgaqo nangale. Uzoyibalelani ngale komgwaqo ngoba wena phela uhamba ngapha. Hawu, phela kusihamba ngapha kuphela lokho akusho ukuthi lemizo engaphesheya komgaqo asiyidluli. Yo, bathuba koNatali. Ubale u6 ngapha. Okay, kusho 12 in total. Hayi, sharp long some. Hayi webhuti, ubani wade ukhuluma naye? Dumela bhuti. Hey, nami ngiyakudumela. Ubani wade ukhuluma naye? Akuyena Mahewu? Ujwang ngwanisa. We, hayi Fuseka yekela. Private number lo. Iphi imali yami wena Sathane? We bhoboza kanti wena. Hayi imali yakho uzoyithola soon. Uthanga uthe soon, namanje usathi soon. Lalela ke bhuti, if imali yami ayikho kumina in 10 hours, ngizokufuna ngikuthole ngiqhamula umuntu. Awu, mntaka malume. Hawu mntaka Andi, niyaphila? Ngithi ngiyakuzama la efonini, ifoni yakho ayisangeni. Hawu, ifoni yami icishile, kanti inamba bengakayifaki emafoni abafowethu. Hawu, sanibonani. Sanibonani. Hayi, mina ngudlamini. Udlamini wamahaki. Udlamini wamahaki, udlamini onomfazi wakhe eThekwini, udlamini onezingane zakhe. Usho kuphela lenkabi yami. Mapentshesi. Bengisacela sijikele ngale mva kwendo sixoxe kancane nceko. Hayi, kanti kuyaxoxeka la Dlamini, asixoxe khona la. No, singaxoxela endlini.
Hlala enqanawe. Inkinga yilo Dlamini ke manje. Lo Mlisa. Hello. Yawufuna nemali yami. Awakapheli 10 hours. Unginike u10 hours, awushongo u10 minutes. Uzama ukuthini? Uzama ukuthi angisazi isikhathi mina. Cha, futhi bengingasho kanjalo. Funa imali yami emva kwa 10 hours. Okay, futhi. Hey, yipheza kucala kwiminute ne-hour. Joe, awushekhe ngecalculator la. I-hour elikhulu. Ubuzobani wena? Hayi, bese ngiyasiza nje. Hayi Fuseki man, nini ungalivalanga icingo ngoba bese ngiqedile ukukhuluma nawe? Hayi, okay, sorry. Umuntu ozoyikweleta ilima, Shuthi sezajika izinto kwaZulu amabhentshisi. Sana ngena emzini womuntu ningawuphethe lutho. Kanti hayi akakashintshi lutho. Ngibatshelile laba. Ngathi asidlule esitweni samaPakistan sithenga umngenandlini. Bathi cha. And mina uthe cha. Cause what if sithenga isinkwa kanti sikhona. Sithenga ibraai pack kanti ifridge ligcwele. Sithenga ubhekeni kanti inyama yengulube abayidli. Yo, sezajika izinto impela kwaZulu. Cha ayikakashintshi izinto. Yilaba abaqashukelwayo. Mina hambani nilapha kulesa sitolo samaPakistan esiqayini komgaqo. Nifike nithenga idrink namajuice nezinkwa nebraai pack. Phuthumani. Hayi, uyabona ukuthi uDlamini asala nomntama lo mina ngizwisisi kahle. Hambani man, hawu. Kusazana. Ngabe unayo indoda? Cha, anginayo mina bhuti indoda. Hayi, kanti uDlamini angakushintsha konke lokho. We, mina ngilesbian bhuti. Hayi, anginankinga. Angicwasani mina ngenkolo. Yabona nje mina ngumzayoni. Kodwa lokho akusho ukuthi ngeke ngize ngithandane nomuntu oyispan njengawe. Woza nenkolo yakhe anginankinga. No, ngilesbian, kusho ukuthi ngijola namanye amantombazane. Somizi wentombazane. Intethe yasibe kanjalo. Hayi, okay. Hey. Yasesifikile eGoli angakamtshela umkami ukuthi sesila awuthi ngimfonela. Yo, amadoda. Nihambe kahle kodwa baba. Hayi, sambe kahle mama, sambe kahle siyabonga. Hayi ke, kuhleke baba. Ningaqombi ke lapho. Hayi makhuzwayo. Hayi makhuzwayo. Ngiyindoda mina akushiyo ukuthi indoda ingaqomi. Kuthiwa ungaqonywa. And futhi mama mina ngeke ngikenze lutho lana. Khuleka gcwele ama lesbian la. Yini leyo baba? Ya ngokuchazela uma sengifike ngalapho ukuthi yini leyo. Okay baba, nibe right. Okay mama. Awu, kanti baye kusiphi isitolo ama-benches? Hayi baye kulesi esilapha. Gcineni. Hayi, kufanele ngabe sebebuyile manje. Yeah. Hey, wengane. Wabuwa ntate. Mntwana oza ngapha. Akuhutlu wabuwa ntate. Hey ukhuluma lento yala eGoli. Hey. Mntwana. Hodla. Hey, umuntu ozayile umulimo. Hey. Umntwana unaso isiZulu? Usho kanjani baba? Unaso. Lalela mntwana ngicinga la obhuti ababili abahambe baye esitolo bebefaka amakhangala. Wazi babona? Omncane ngomzimba nomude ngomzimba. Hayi mntwana umuntu akabi mude ngomzimba. Yini le nikhuluma lana? Hey, koyo yakhe ngisho bona. We labo. Namemeza niyafa. Wena, yibona lapho. Fusiyakani ngena nemotweni. Igrosa sanje njani singene nayo noma benze njani?
Bangena nayo. Ayibona ngasuwena bakidnappayo. Hey, mina ngikidnaphe wena ukidnapha bona. Ungakulingi uzami. For second ngene.